Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Hayi, ngiyanibonga bazalwane. uNkulunkulu kuba nathi. Uma baza la khuluma kulapha phambili uhlala Pitori. Hayi, bazalwane ngibonga ubaba Jali ase azikhulumile impela. Kuthi ma ungazizwi kahle, hayi phela ureporta kababa. Ubaba wethu wasizulile. Nathi sindlulisela kuphi? Sindlulisela kubaba wethu wasizulile. Sindlulisela naye ubaba Shilembe. Yibo labasiphetheke bazalwane. Namasilala sifanele sibathandazise. Nankonzo yethu le sifanele siyithandazise. Namangena enqolweni ngithi ngiza esontweni kufanele ngithandaze. Uthandazise nebandla lethu ngoba yonke into sifanele siyithathe sinike uNkulunkulu. Ungacamanga abazalwane ukuthi kaningi umntwana angakutshela ukuthi hayi lesonto lakho alilutho. Kodwa mazwa abhlungu ubaleka aza kuwe mzali. Uzobika. Uthi hawu wayingathi izinto zami azihambi kahle na. Hayi wena ufanele umtshele uthini? Uthi khuluma phela uqede indaba yakho. Ayikhuluma. Manje ngokuthi ubaba usitshelile ukuthi hayi ungamtsheli ukuthi uzumthwala. Wena uyamtshela ukuthi hayi lezi zinto zincane sizozithatha sizibone ukuthi sizozilungisa kanjani. Amangala indodana yami ize more than 3 times. Ithi madoda lapha emsebenzini kwenzekani na? Hayi izinto azihambi kahle. Hayi nami ngeke ngizichaze kuphele qedelela ngakuthi izinto lezi sisama bazibona kulezi zinzima nya. Bazalani sayithatha inkonzo noma mase ithathile inkonzo nomama izinto zavela after time. Wabonga wathi hayi sitholile into lena enguyisa lapha khaya lapha emsebenzini. Watholeka ukuthi isihlobo lesinasithembile athi wena ngibambisa lento lekuthi ukuthi usebenzise yona lapha nalapha kuthi imisebenzi yethu ihamba. Hey bazalwane izinto ziyenzeka emhlabeni. Wayaza kunobotsotsi la emhlabeni la. Botsotsi bakhona. Bangayiphatha ibusiness card yakho. Hey benza izinto futhi asiqamangina namhla ukuthi ubuye lo mntwana ayenzile ke lento. Kumosheke imali iningi bazalwane. Makumosheka imali iningi kwatholeka ukuthi sithi kanti why lo account akuzinto angamthola. Wathi nangithola ukuthi izinto ziyawa. Ase awa mntwana more than 3 months. Isitoko siwa asithenge sonke siwe. Athathe imali ebhangeni. Alase ukuthi umsebenzi uqhubeke. uNkulunkulu mkhulu bazalwane. Lo simkhonzaku nama singathola abanye basitshela ukuthi hayi lokhu nikwenza kuniyandlala. Kuthi ukuthi siphethe nabantwana bethu izinto zabo ziyavela zonke. Lo munye lo wakhamba waya Durban. Mafika Durban badlalisa imali kuma holiday. Bazalwane wangena abalungu babili ekhaya. Bakokota. Bathi yendoda iwe uMabaza ngathi ya yimi Mabaza. Bathi phela inqolo yaso uyayazi ikhamba ngobani? Ngathi ikhamba ngobani bani. Ngathi wathi ne asingene endlini yakhe. Sibekela amaphepha. Sabeka amaphepha. Athi le nqolo iyaphela musi. Hawu
uyeqisa inyanga zingako bathi only 1 month. Hawu nge-1 month nizokuripota bathi yazi fanele sizokuripota. Ithinte ngobani? Ithinte ngoNkulunkulu. Hayi ngafoyinela mfana wangitshela wathi hey leyo nto kosa siyibhadele 1 month ngakuthi izoyenza ama-areas cool. Manje bantu baningi babaleka boyongena amasontweni maphi ngakuthi wayaza kaningi laphandle lasihlangana nabafundisi abanye basitaja kuzwa bathi hey mina ngithenge imoto wena uselaphaya mina bheka wena usakhamba ngenqolo enjani kanti bayasikacha bazalwane abambeki ukuthi uNkulunkulu usebenza kangakanani. Bazalwane angisuki iPitori ngizala ngizela mahamba. uNkulunkulu uyaphendula. Sithandaza uNkulunkulu laphendula ko fast move. Hayi siyabonga bazalwane uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.